Bafo iqiniso lithi bese nginemqondo ewu2 mangirelease le album. Bese kuukuthi ngiyayeka ukucula noma ngiyaqhubeka. Bekuzoba ile album ebizo decide. Hello everyone, hope right ukulakho luhamba kahle. Into encaneke useveze ukuthi le album le bekuyo ukuthi ateste amanzi ukuthi engabe usazohlalana emculweni noma useyahamba kahle nje bekufanele ukuthi ayihambanga kahle kube yokugcina. Lokho ukushiswa ukuthi kulenzi inyanga ezidlule nje bekune drama nje enegama lakhe phakathi. Lokho okungamphathanga kahle uze wabona sengathi ke isikhathi sakhe emculweni sesiphelile. Wa decide ukuthi aqoqe bonke abantu abathandayo bamaskandi akhulela kubona nabamanje ke abathandayo abaculi bamaskandi nje ababona besashisa waba featureisha ukuze engakhali uma eseyekile ukuthi akamfeaturishanga umuntu ayefisa ukumfeaturisha. Ashone khonako uyozizwela wena uthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi uyayishiya usubscribe ukuze ungeke uzuphuthele phela ama-video afana nalawo. Ashone khona ngakulesi sikhathi sakho. Bafo iqiniso lithi bese nginemqondo ewu2 mangirelease le album. Bese kuukuthi ngiyayeka ukucula noma ngiyaqhubeka. Bekuzoba ile album ebizo decide. So ngase ngidecide ukuthi angilanda abantu engibafisayo abanye engikhule ngomculo wabo bese ngilanda nabantu engiwuthandayo umculo wabo njengamanje nje ubona lapha kunoZamambo, kunomzungulu, kunoShenge, kunomfoka Msezana, kube uyena ukaMaphanga, bese kuba noma bami ingane zoma, bese kuba no baba uFreddy Gwala. Ngoba ngangithi angifisi ukuthi ngicine ngelilanga ngiyekile ukucula ngingasebenzanga nabantu okuyibona aba-inspire i-journey yami yomculo. So ngabuka ukuthi because angifuni uqamanga if le album bingasebenzi mhlambe bengiyoshaya nje goodbye kahle ngoba I think ngeyinkinga umuntu akasebekuzona emculweni nokukhuluma nje igama eselibe kukona bese nginokungawuthanda umculo yabo. So bese ngithi angenze ngisebenze nalabantu nami engibathandayo ukuze mawukuthi ukukhuluma lokho kukhona kuyaqhubeka kungilimazela umsebenzi ngithi ngiyeke umculo but ngiyeke sengisebenzile nabantu engabukela kubona nabantu abenza umculo engiwuthandayo njengamanje. Okay everyone, sivala la i-video namhlanje siya ungqi. I really hope you enjoy le video namhlanje. If we enjoy le, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde usmash na lo subscribe button. Ungakhohlwa na ucomment down below ukuthi kwi-album yakhe uNtencane yiphi wena ingoma oyithanda kakhulu, yiphi ingoma wena ohamba nayo. But mina ke I will see you in the next video. Bye.